Lecturer la ngezansi umakhosi lo bese ngenzele eziningi ngabe sezovela bengivalile la. Konje izolo kuvaleke pastor. Abanga dog ngaqeda kushaya 3 round dog. 3 round cabanga mfethu. Ngiyakutshela ukuthi kusabantu abadala usezayo yona cha bese Imake uqale washaya abantu abadala awusashaye. uthi angihleka mfethu. Imake manje uzenjani uTralo lo uphinda bonzi uphinwa yiphini. Aya siye ke ndaba Manje. siye Hayi ntombazeni bafethu. Manje bafika akusho bafuna cabanga nje ukube le corona yikho usingaba asuqedile uDecember Face. cha uma liphosela le game asadla Ngaba sikujana. dog ngaba Siphi isifonyo sakho? dog Soluphuma corona. awu dog Hayi goduka bani. Ngine corona wena. Goduka. ish